salinyalelwa imvunulo akusasho lutho kodwa sisakhuluma ngemvunulo nje khona indaba egcwele kuma social media kulezi insuku zamanje ephatha imvunulo noma ngingafuna ukugxila ezintweni ezithile kodwa ngizwile ukuthi kukhona lapho nathi esisala khona njengendlunkulu esingayichazi lento yemvunulo ukuthi imvunulo njengoba besivunule nje lapha ya kwaDukuza imvunulo yethu ake ngithi nje sizwe ngemvelo sasiyavunula kodwa ngiyathanda ukuthi emakhosini edlule emva kokuba sithunjiwe njengenkosi Cetshwayo nje eyathunjwa eyahamba yaya phesheya yabuya isifaka impahlo zesilungu nengonyama uSolomon nayo eyazalelwa eSt Helena lapho wakhona khona inkosi Dinizulu nengonyama uCyprian naye ogcine esephila kakhulu isikholwa bebengavunuli umnyazo wemvunulo ivusile impela yama ngenyawo umdlokombani baze bayithanda abantu bonke kodwa ke kwasala lokuthi sichaze phela ukuthi imvunulo yayivuselwa iveli khona kukhona imvunulo yeingane engqale nje abesilisa khona imvunulo yeingane yokwelusa abafana yasekweluseni khona imvunulo manje yamabhungu aseqala ukweshela kube khona imvunulo yezinsizwa bese kuba khona imvunulo yamadoda bese kuba khona imvunulo yamakhosi yonke le mvunulo ke ingeyabantu besilisa kwaye ungijabhiseke nokho kubona abantu besifazane sebevunule begcwele bephelele befake imvunulo yamadoda kuyinto ke ngesizulu ngesintu engeyinhle kahle engeyinhle nje hayi nokuthi kahle engeyinhle ngoba imvunulo inkolo yethu imvunulo mase seyifakile indoda nje kaya kube khona abantu abanomkhuba wokuboleka imvunulo akufanele imvunulo iboleke wonke umuntu ufuneka ahamba ayosika eyakhe iqoshwe imvunulo ngoba iyinsila yakho manje ke mawubona omunye umuntu owabona ukuthi lo muntu akavunuli futhi akayijwayele nje nemvunulo kodwa umbone eyifakile ngoba enza izinto ezithile zakhe ubona ukuthi hayi ulahle isiko lemvunulo uyibonekile akusiye yakhe kubi ke lokho kubi kakhulu lokho ikhona ke isigaba lapho kuthole khona umuntu wesifazane efaka imvunulo ake nguchaze lokho indaba ezithe kukhona imoya thola ukuthi umuntu mhlawumbe uyethwasa ungenwe yidlozi lomuntu wesilisa kodwa ebe ngowesifazane kodwa ke kunomehluko into yasendumbeni kusho ukuthi le nto uyigqoka ngoba uyigqoka isimo esithile lapha endumbeni wenza lo msebenzi awukwazi ukuthatha le nto bese uvunula ngayo uthi ubonakala usuvunula nekhumba ke umthetho wakhona ingwe nje isilwane sasendlunkulu sifakwa abasendlunkulu ngeke ngabona nje lapha ku TikTok intombazane ethile ifaka isikhumba sengwe yehla yenyuka naso ngabona ukuthi into zethu manje bayayibulala labezitha udaba olusematheni olwemvunulo kaZulu abantu bayayithanda imvunulo kodwa futhi bayasho ukuthi abanye asiyazi ukuthi igqoka kanjani igqoka obani siyafisa ukuthi kube neplatform la sizofundiseka khona ngoba into esibukayo Mageba kube negap la abantu abadala bengasabafundisa abafana noma sithi mhlambe angazi noma beyenziwa ezikoleni yini kuma cultural ukuthi kufundiswe nemvunulo kodwa njengamanje kunabantu aba-affordayo abathi mina ngingahamba ngiyoyithenga mangabe kuthi uyathengwa ngivunule ngendlela engithanda ukuvunula ngayo kodwa ebe engazi ukuthi akufanele avunule ngophaphele kwala akufanele afake ingwe njengoba usho ukuthi ingwe isilwane sasendlunkulu kodwa manje kusele kune gap la kufanele khona abantu bafundiswe khona Mageba ngazi ukuthi singayenza kanjani ukuthi nje ke kwasuke kwaphela ama syllabus lamadala ezikoleni ingane beyifundiswa ngemvunulo zikhule ngayo esikoleni kangangokuthi mhlambe ikho okwenza ukuthi nabantu abadala bengayinaki le ndaba yokuthi kufanele ukuthi bafundise ngemvunulo noma unga-afforda kangakanani awukwazi ukuthi asigqoke nje ukuthi yagqoka imvunulo ayigqoka iyabhinca awukwazi ukubhinca
imvunulo engakho esigabeni sakho awukwazi futhi ukuthi umuntu wesifazane ubhince imvunulo njengoba ngishilo wabesilisa kanti futhi nabesilisa awukwazi ubona umuntu wesifazane wesilisa esefake imvunulo yomama ngoba kukhona umuntu wesifazane kukhona umuntu wesilisa ngokwesintuke futhi ke imvunulo yayifakwa kuphilwa ngayo zingakabikho impahla lezi zinto njengamanje ke imvunulo asisahambi ngayo siyifakile kodwa sesiyifaka isifana nenkolo sesiyifaka eindaweni ezithize njengokuthi uma kunamacece uma kunemshado uma kunezinto siyaqikelela ke ukuthi ubukeke kuthiwa nanga umZulu ngoba mawufaka imvunulo kufanele kuthiwa nanga umZulu ndabezithu ngakho ke noma ngaba umZulu mawufaka imvunulo yethu ihloniphe uyifake ngesigaba esifanele uyifake endaweni efanele futhi uyifake umuntu ofanele ukugqoka imvunulo ndabezithu ngulokho ke ukuhlonipha aba ngoba kufanele sihloniphane simphakathi ehlukene kufanele sihloniphane ngeke ufake imvunulo yami engiyithandayo bese mhlambe usuwenza senguthola etshwaleni kunjalo usudakwe ngithola ulele nalemvunulo ngona kusidaka noma uthathe lemvunulo uhambe nayo uyobamba inkunzi uyogwaza abantu noma uthathe lemvunulo uye emgwaqeni uhambe uyoqwayiza uyifakile lemvunulo ukhomba ukuthi awuyihloniphi lento yethu esihlonipha kangaka ngakho ngoba siyathandana siyisizwe yenzani iresearch ukuthi mase ngithatha into yamaZulu ngoba amaZulu egqaja kangaka yini embi engafanele ngiyenze ngalemvunulo efanele mangibona ukuthi hayi mhlambe sekufika isikhathi ukuthi ngenza into engathandeki ithatha imvunulo ibeke lapha futhi musukuthatha imvunulo engakufanele yenza iresearch uma ungayena umZulu ukuthi fanele uyifake nini uyifake kanjani futhi imvunulo nokuthi futhi naseyindaweni lezi engikhuluma ngazo njengemshado njengamacece njengememulo nezinye izinto igqoke lento ngendlela esenza ngayo ungenzi into esothi masibuka sithi awu waze wenza kabi imvunulo yethu uyayihlambalaza imvunulo yethu ndabezithu Chamakhe siyathokoza ukuthi uzosihleplela ngoba ngathi lubaluleke kakhulu lolu lwazi olukhiphayo nabantu ngiyabona nje la kuma comment ngoba si live la ku TikTok na ku YouTube kwengonyama so ngicabanga ukuthi abantu abaningi bebekade beyilindele inkulumo efana nale omunye uzoyibuza ukuthi induna yami engiphethe umuntu wesifazane uyangena yini eviyweni akiye nensizwe phela ubuduna behlukene khona induna enhlabathi ndabezithu induna ke zabesifazane ziba induna zenhlabathi kodwa maye induna yeviyo uyoba induna phela yebutho labesifazane maye ngwesifazane kodwa makhulunywa ngebutho lezinsizwa kusoye futhi kuzoba khona induna yezinsizwa ndabezithu ngakho ke ngeke induna yesifazane iyoba induna yentombi mayisesigabeni sokuba induna yebutho leintombi noma lo mama kodwa mayisesigabeni sokuba induna yenhlabathi iyoba induna yokuhlala ithethe amacala egcaweni ayikwazi ungena phakathi kweintombi kwensizwe into eyenziwayo mayebutho liviliyela intombi ziyavilela ke intombi hambe lapha hambe phakathi kwebutho zidlule ngapha nangapha ayingeni futhi eviyweni intombi ihamba kude idlalisele lapha ngoba kusuke kungobhuti bayo kungobaba bayo mhlambe ke futhi umalume njalo njalo kodwa ayikwazi ukuthi ingene eviyweni cha ndabezithu cha ngithi ngufake lo mbuzo ngoba sengeke ngakubona kwezinye indawo uyibuza ukuthi ngoba ngathi umuntu wesifazane lona uhamba kanjani pho nensizwe kodwa ke bese sithi hayi mhlawumbe nelinye ilanga soyithola ianswer njengoba namhlanje siyithola nje siyathokoza kakhulu Makhephe mhlawumbe angazi ngoba bekade sizokhuluma ngolonye udaba ukuthi mhlawumbe ngoba ngeke ngasho Ndabezithu ukuthi sibukhoma lapha ku TikTok ukuthi mhlawumbe singaye nikuyobheka nje ababili abathathu siza ukuthi babuza bathini ayikho Ndabezithu